Wo Nkosi embona. Kunomngozi omnganani uthi wenza umuntu wesifazane akuthande ngomuthi ekubeni bengakuthandi edalweni zakubo. Ngabe kunomngozi? Hlomuka. Ya hlobo. Akunabo umngozi. Ngoba yini? Ngesimo sokuthi kushiyana ukuthi umsebenzisela ukuthi ufuna ukwenza njani yena ngaye. Usuyangilahla ngisaunderstand. Okay. Hlomuka. Ya hlobo. Umuthi wawukhona nje eBhayibhelini kanjani ezanusi. Okusho ukuthi umuthi njengoba ukhona ukhoyela ukuthi mawenze njani mawusebenze. Kuyashiyana ke Hlomuka kunomuthi omubi kunomuthi omuhle. Ya yilokho engifuna ukuthola. Ya. Uyabona la ufuna uyithole kahle. Usebenzisa umuthi usebenzisela intombi. Ngoba ngithi kuyashiyana kulona icala. Kushiyana ukuthi wena ufuna ukwenzana ufuna ukuyizwe kahle. Uma ngisebenzisa umuthi ngesimo sokuthi ngifuna intombi uyiganisa ngiyenza unkosikazi. Akulona icala lo Hlomuka. Ngoba intombi Hlomuka iyaba nebhadi. Umuntu esifazane uyaba nebhadi. Kade ebhedra 28 years. Eqala nje ethi uyaqala uyaqoma mhlawumbe noma ukhipha impahla. Kade intombi into avele uthotheze shelini zakhe zonke ezu8 bezimishela. Aqoma umuntu mhlawumbe uthola ukuthi uzomzalisa ingane kuphela. Uthothi uzomcounter emadukwini aseke wamisa noma entombini akusiyena mhlawumbe uthola ukuthi umuntu bezomlobola amshiye nengane kanjalo. Bese kuthi labantu ade bemshela ingxenye yabo umuthi uthi useqome kwenye indawo useshele useqonywe kwenye indawo. Bese kuba ukuthi usiyeza ukuthi lo mbhemi wasibani sephinde walobola hawu usehambisa izibizo lapha. Bese kushiyo ukuthi uyazi kahle kahle njalo wayeshela usibani bani ngabe kwenzeka kubani kusibani bani lento. Nakho kwaba nebhadi wawuqoma ubani wagcinwa nengane wamshiya kanjalo angamhlawula. So uma usebenzisa umuthi ufuna intombi uyigane lo intombi yaba nebhadi. Ungazi wabona yene pride kanje intombi yaba nebhadi bafu. Inkabi isuke ingazi futhi nayo. Wena ufuna ukuthi uyayiganisa. Uright uma usebenzisa umuthi. Akulo nami inkosi yemboni ngawusebenzisa umuthi mangifuna ukuganisa ingane ngifuna ngoba nomkhulu bethu babevele emfowethu bebarobhile lokho umuntu esifana uyarotha ukuthi singabafana namhlanje sazi ukuthi thina kumele uswenke ugqoke kahle ube nemali kuphela mesicanti ku right ingakho amantombazane ethi thothi imbandakanya nawe iphinde umbandakanya nongema. Yingoba vele namhlanje asinathi thina abafana banamhlanje asikhuliswa ngoba basikhuliswa ama-single parent abasitshenanga iqiniso siyayibonela. Kubhedelana ke Hlomuka ngomuthi la uyicala khona nomungozi khona. Uma uzoba nohlanga kurong ngoba manje uhlanga usizwile ukuzokwakha ukuzwe nawe Hlomuka kuthiwa hawu intombi kabani intombi siyibona imnobani showcase kusho lengane usenjani useyonile ngoba kuyaziwa Hlomuka ukuthi ayikho ingane enjani edlula kuyena beze besho bethi hawu nohlanga lunebhodle ukuzwe izinsizwa zisho njalo. Kurong ngelokho Hlomuka ngoba uzothatha umntombi beingane omningi isimo sokuthi wena yes ngisimo sokuthi wena uyinsizwa noma mhlawumbe wakhe lento uthi uyisoka kuze uthathe ngisho ingane sezizingodusi zabantu eseyilotsholwe ngempela ngoba umuntu oseyingodusi Hlomuka elikhulu ngoba izinkomo zisuke yiphefumulo esibayeni lapha na Hlomuka ziyamangala lesayinkomo ingakho kumele ungayidingi lokuzana ilobolo lemali Hlomuka yabona mohambisa inkomo ekhona lakho uma ngiyobe ngisekhona emhlabeni ngiyokuthetha shiya phansi manje athi uhambise eDurban North kunjalo iskeme indaba yemali futhi iyakhulumisa ngiyabavezela abantu ngelinye ilanga. So icala nomngozi ukusebenzisa intombi uthi ufuna ukuyiyuza kodwa uma isebenzise uthi ufuna ukuyiganisa uyazi ungasebenzisa ngisho umuthi uthi uyaqhoma uyakhuluma kona uthi ngiyacela usibani bani wakamsimango nina bomkhulu nani bokhokho bakamsimango salokazi zakamsimango hlanganani nabakangema ngifuna ukuyiganisa inganeni umbize la la ombiza khona hayi ngoba Hlomuka uthi mhlawumbe uyamrobha noma uyathakatha bazosho njalo abanye. Wekha edalweni zakhona ukuthi zibone ukuthi lo mfana ujule kangakanani ngengane yethu ngoba vele umuntu umendo ufunelwa yini zidalwa zakubo esifazane izalukazi zakubo kuyona ezimfunela ini umendo kanjalo nawe umfazi umnikezwa abakini ingakho bekwazi ukukhethela ingane bethi ayino ishiye phandle le ithi kuyicala ngisho kowesifazane osebenzisela indoda ukuthi ufuna ukuyizuza adle imali yayo ekubeni inoma wengane inengodusi yayo noma inenkosikazi wayo ngoba ngalenkathi nginenye intombi esingisebenzisela umuthi ngizoye ukunakela unkosikazi wami ngiyeke ingodusi noma ngiyeke uma wengane zami zilambe lesayingane ngidliswe ile ntombi manje nako wesifazane ku wrong usebenzisa umuthi nakuyena ngoba vele umuntu efana akawuphathi umuthi awusebenzisi ngaphandle uma nabantu abadala Hlomuka umuthi uyasebenza usazosebenza ingakho abanye kubakhiphi bafaka endaweni engafanele kuthiwa hayi ngiyakutshela ukuthi umuthi uyasebenza. Ngiyabonga ngethuba Hlomuka.